ubaba ngabe ubani? Siyaphila thina siyifamily yakaCwele, igama lami ngokwaziwa nguPhindi, ngokuzalwa ngwakamkhize, ngaseke ngishadela kaCwele. Mina siyabingelela kakhulu. Mina igama lami Minister Honorable D.I. Cwele. Ngishadele khona eNgombolo, ngishadele khona intombi ngayithola khona. Uma njengoba esamamatheka kangaka, ngabe senishade isikhathi esingakanani? Namhlanje nje si-celebrate unyaka njengoba eveza nje 7 years. 7 years. Sithi nje 7 phezulu. Ngicela ukwazi nje ukuthi mhlawumbe maningasixoxela kabanzi ukuthi nahlanganaphi, kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi nifase ifindo, nokujabula lokho eninakho njengamanje, ngabe yini isizathu ukuthi niqhubeke nithandane njalo ndlela? Ukuhlangana kwethu sahlangana enkonzweni la ngambonela khona kwaphela khona uthando khona lapho so uNkulunkulu wangipha yena ngimbona enkonzweni, so ukuhlangana kwethu bona sihlanganelanga endaweni ezinye ngomamoli kobani shopping center noma kuphi, kodwa sahlanganela enkonzweni la ngqale khona ukumbona. Ngithanda lami ladubula khona ngiqala ukumbona enkonzweni, esaphatha uhlelo saba u-MC esahlabelela esaya.